ngiyabingelela ekhayeni laka Memela. Silapha namhlanje ekhayeni laka Memela sovalelisa enkosazaneni yethu uSinodumo Memela. Siyahamba manje emzini. Isuke le tempeleni embusweni ngihamba ngeenyawo ngiphethe ifleki. Ngikhombisa umhlaba ukuthi ingane uma ishada iphelele inkosazana. Undiza ifleki elimhlophe. Leli fleki ke uliphatheli nanoma ubani. Uliphathela umuntu ngempela ozigcinile ebuntombini bakhe. Siyabonga ke indlela oboziphethe ngayo etempeleni. Sicela uqhubeke nayo ufike uziphathe ngayo nasemzini wakho. Muhleke umakoti olalela iziyalo zomyeni wakhe. Ngoba lapho uzafika ungazi lutho kodwa okuningi uzokufunda khona ukufundisa ubani umyeni wakho. Angathi mayekubonisa bese uthi hayi so ukhathele. Uthathe lokho akutshena kona wenze khona. Siyabonga kakhulu uziphathe kahle. Sifile kona uthando bowunalo emakhosazaneni njengomphathi wamakhosazana asembusweni. Ayisifile siyacela uShembe yaphinde asiphe omunye umgadi wamakhosazana ozoba nalolu uthando bowunalo. Emzini ke kuyahlonishwa Zulu. Umakoti akahambi ema nabantu ekhuluma indaba. Futhi indaba zasemzini wakho ezakho nabasemzini wakho. Akekho namunye ozayomxoxela. Ngoba mawuke wachuza ukuthi uzaba nomngane ozakhipha indaba zakampisana uyozitshena omunye. Lo ndaba iyohamba iyoziyofika la kuthina eBhulwa. Iyobikhisho ubani uwena. Ave muhle unkosikazi othulayo. Njengoba nje seshilo umshumayeli ukuthi uma ngabe umkhwenyana ephakama ngomoya uma niphuza amazwi ungamphenduli uzithulele uzithulele nje ungasho lutho uma umatha amanzi uyoziwagwinye seqedile ukuthetha ndlela enhle ke mamemela uhambe nenkosi siyabonga okwenze nje ekhayeni lakho uzoletha isibusiso senansuku elihlaza sicela uShembe thina asiphi isibusiso esikhulu sifaka abantwana uthi mawufika emzini uthola abantwana inkosi yokubusiseni kuzwe amen.